Ya ninjani? Inwele zami shembe. Hawe ma. Ya sawubona. Kwenze njani? Life nobani. Nisungenza iselebhu please ngiyacela. Ngiyacela. I know na. Musungenza iselebhu. Umanule zami. Welami selebhu. Ngiyacela bandla ungangenza iselebhu. Hayibo yazi Bengithi I'm so happy. usho nje? Hayibo. Ngiyaqaqa lana hayibo ngaze ngayibo. Ngiyabona. Hayibo. Usho ngizojoja nithi kade luka last week useyaqaqa. Hayibo phela imali yakhe. Haya kuyona imali ama-promo lawe ngiyowenza lapha esaluni mala. Hala. Hayibo. Asinhliziyo yami navele nje yacina emafutheni nje angazi. Hayibo. Hayibo ungashoni wena ungashoni. Nakho ngizoshona, nakho ngizofa, ngikhuluma nobani? Uyaphila-ke ngithe musungenza iselebhu please. Uyiselebhu lami. Hayibo. Please ungangenzi. Uhlala kephi nendawo? Ngihlala indelana eNtuzuma. Ngikwazi ngegama eNtuzuma cause nginabangani lapha kwaMasho noSipho. Ngikwazi ngegama. Ngazi ukuthi segebengini nje eNtuzuma mina. Hayi busenanda lapha egebengini hayi eNtuzuma. Ngayinquma nje iy'nwele zami uzoyikhokha mfana. Kanjani akukwazi phela. Ngayinquma nje iy'nwele zami njengoba ngikhuluma nawe uzobona. Ungayinqumi uzayinqumelani? Angiboni nje la ngemuva. Hayibo. Ngoba khona umuntu okukhathayo. Bafuna ukuncengwa nje anginaso isikhathi mina sokuncenga. Oncenga onyoko. Ngaqedwe ingane yami ithi mama uzoncenga ugogo. Oncenga onyoko. Hawu athi nje uzoncenga ugogo ngeke uzoncengwe mina. Uyaphila-ke? Phibona. Be right. Ngithethe ngingene nje nami ku-life umonzi ngizoba nani. Ngeke uzube nalutho. Kanti ziphi lezi iy'ngane lezi? Phathina sinamafolazi amancane nathi sayizamela. Hayibo nathi nje sonke siyazama. Wena selebhesi elikhulu kabi. Ngicela unganginyanyisi please. Ungalinge nje uzunginyanyisa. Akukwazi. Ungalingi nje uzungiqala. Ngentozo ndami ngangeni la ku-live hayibo ngizoyiphoqa mina. Ngisho lokho ngimfaka lana engangeni. Wathi cha bengene bandla kumina uSithembile wakaMweli. Nifolowe bafezi. Bengifolowe nkosi yami. Dala ngangizama le industry ngizama ngincenga yiko. Bangakuhekhi-ke nkosi yami ngabe uquleke wena. Hawe mafuthi ngashona straight ngangcotshwa le weekend sakile 25 kanjani? Bangakubheki
Beni ayibo bangakeheki njalo bayaheka namanje kutshela. Awubasihekhelani senzeni? Basihekha ku-WhatsApp, Facebook, naku-TikTok manje. Awu TikTok bayaphela abantu kodwa. Balokhuzana yani njani? Bayahekhana kabi. Bafunani? Sithi vele isigcina manje bafuna iy'nhliziyo zethu. Bayahekhana kabi. Hawu. Hayi animeni ngisaku WhatsApp khona ufuna i-account number yami animeni.